Sanibona nonke South Africa. Ngimi Dr. Buwe Mhlanga. Ndikhuluma nani abalaleli South Africa. Namuhla ngikhuluma ku TV yami ithi Dr. Buwe Mhlanga TV. Ngikhuluma nani ku TV yami ithi Dr. Buwe Mhlanga TV. Ngiyanthanda. Dala ngisho ngoba ngilapha abantu ngiyenza konke kumuntu. Namhlanje ngoba ngikhuluma nani ngiyabonga kakhulu. Kuloko makastomu ezolashwa yimina ngingabutholi ukuthi kunankinga kubona. Bona amaningi bangifonela ukuthi cha Dr. Buwe ku number 1 akufani. Maba njalo nami ngithola power yokwenzela abantu emsebenzi yokuba lapha ibe inhle. Ngiyenzela ukuthi abantu South Africa labahluphekile bachuchwa abathakade ngikwazi kubasiza. Ngiyanthanda kakhulu South Africa. Linye gama ngilibeka mina Dr. Buwe. Ngiyathanda umuntu ulashwe ngo Dr. Buwe Mhlanga. Mahlala 3 months abuye uyogquma ageze aqume ngimfaka isigaba futhi aphindele emuva. Ngiyenzela ukuthini? Ngiyenzela ngoba kunabanye ngibalaphayo kungachechi kubahambela kahle ngoba amandlozi awafani. Namuhla ungameli uhlale singabuki ukuthi awu ngoba ulashwe ngo Dr. Buwe ugezile wayenziwa yonke into. Yini inkinga kuza kungahambi kahle? Maybe inkinga ikuwena ndukwazi ukuyibukisa kahle ukuthi la ngayenza khona mina Dr. Buwe akuhambanga kahle indaba kusemzimbeni wakhe kusemsamo noma kusendlozini lakhe lasemsamo ukuthi yilona livalayo ukuthi izinto zakhe zingahambi kahle. Yiko abaningi bayezwa bagqume bahambe andibakhokhisa imali ngoba ngiyazi ukuthi lo muntu wakhokha waceda khona la khala ngakho. Sengiyagcwalisela la kufanele ngigcwalisele khona. Kwenzela ukuthi ngishayele isinyama lesiya. Lesimwenza ukuthi lo muntu kungacheche uphumelele. Ngoba mina ngisebenza ngomuthi wemvelo. Ngiyabasiza abantu abaningi. Kusukela ngiqalile kungena ka Siya Viva TV. Semanje nginayami TV ithi Dr. Buwe Mhlanga. Ngibasize kakhulu abantu. Ngibasize kakhulu ayikancane. Ifuthi nezibongo nezibongo zokuzonibonga ngiyasibona. Manje ke kunafake nikha ifike nomunye ngeke ngimusho gama lakhe. Wafika wangibonga ukuthi baba ngiyabonga. Kuna 40 ingena 9 seat ifike nomunye ngeke ngimusho gama lakhe. Babona manje imoto enkulu ze-family car sengina 2 manje zokubongwa abantu. Lokho kuyangichaza nami ukuthi phela ungavithi abantu bonke bangangibongi manje lo uzawungibonga kuyangibonga kuyangichaza lokho ngoba ngiyayibona ukuthi imithi yami iyasebenza. Mina Dr. Buwe ngisiza kakhulu amahlanyi, ngisiza kakhulu ukuphakamisa abantu, ngisiza kakhulu ekuhlanganisa abantu ukuthi bazwane bomndeni, ngisiza kakhulu ukuthi manje umuntu mangahlaliseki kahle nendoda yakhe endlini maybe kunasichito bamwenzele sona. Ngiyakwazi ukusikhipha isichito bakwazi kwakha umuzi wabo phambili. Ngiyakwazi ukubakhuphula abantu bathole imali emsebenzini, bathole imali emathendeni yabo, bathole imali kumathavele, bathole imali zivalekile imali noma uteka ngivalekiwe ngemali imali yami ayiphuma ivalekile. Ngiyakwazi kumgeza umuntu ngumnike umuthi wokugeza 14 days kwenzela ukuthi umuntu aqaqe amafindo la aboshwa noma aboshwa ngobantu abadala kudala bayashona bangazwani babuya emsamo wawonakala. Seke kufanele ngenze njani? Kufanele ngiwaqaqele amafindo
ngicace ibopho zeyizondo zabantu bamakhelwane noma ukuhlele bamakhelwane mngazwani, ngicace ibopho zomndeni ekhaya labahlala ngokukhuluma ngegama lakho. Kungabi kahle lokho ngoba phela umuntu akhuluma akhale ngawe inyembezi ziwela kuwe. Lezo kuyibopho ke lezo. Semanje kufanele Dr. Buwe athole muthi akwenze njani, akwazi ukugeza labantu labo, athole muthi ukuthi akubageze ama 14 days emezini yabo, bageze 14 days, mase bageza 14 days seke ngibanike imithi le kuzokuqhuma 7 days. Lento iyenzela ukukhipha amathunzi amnyama phakathi kwemzimba wakhe nephakathi kwegazi lakhe. Yilokhu kwenza mina Dr. Buwe Mhlanga. Angimrophi umuntu ngiyamlapha. Inamba yami mina Dr. Buwe Mhlanga 8079 911 32 42. Ngiphinde 8079 911 32 42. Inye futhi 8065 674 8648. Ngiphinde 065 674 8648. Lezo inamba muthola kuzona. Mina Dr. Buwe Mhlanga ngihlala eStenga kwaDukuza KZN Melville Madanichini. Mawufuna mina mawuyehla edorobheni eStenga ugibela taxi yase Melville uyehla bodini sewuyabuza noma ubani umtholayo kukuphi khaya ka Dr. Buwe Mhlanga lo unamakhosikazi awu6 ingane u48 ebasukulu bawu15. Awu Nkosi yamakhosi uyongithola unqo ngikwazi ukukusiza ngendlela uhlupheke ngayo ngoba ibopho zabantu ziningi. Abanye abafuna umuntu uphumelele ngemona kuthi hawu wena izolo so unamali izolo so wakhile izolo so unamateksi. Uyayibona lento njalo konke lokho kuse ehleziyeni yomuntu. Ngiyanibonga nonke South Africa. Ngime Dr. Buwe Mhlanga. Ndawuwe